aboneke lo mngani ukuthi hayibo ngeke situation ebheda kanje. Khulume nohlengizwe ukuthi hayibo Hlengizwe kwenzakalani la ekhaya kahle kahle. Hhayi kodwa athi hhayi uyazi yena ukuthi uzokwenzani. Hhayi sithi siyabona sekufika umalume waseGoli. Shuthi nje umngani wavedane wafonela umalume wamceba. Wavedane wahlala la wathi nje wemalume yena uHlengizwe uhlukumeza uMancwane futhi usejola nebhare manje. Kuzomele ufike izinto ziyonakala. Bethi besahleli-ke ifemeli laba bayathanda ukunamathelana lapho awubuke lo uphethe ingane nezigqemeza somuntu omdala esinikela kuyena. Hhayi ngeke mina hayi kushisa. Wafike-ke umalume baba omncane ubuze all the relevant questions. La nimuze ukuthi ubuza